usiboleke ingane yawo ukuthi iyosebenzela lo mculo esiwuculayo ngoba noma beyiBlue Nation kodwa ubesebenzela uMaskandi ngoba umongameli ucula uMaskandi. Ukukhula koyedwa wethu kuMaskandi, ukukhula komculo esiwuculayo. Sengizone indaba ke zokuthi nobaba akekho noma wadlula naye emhlabeni. Kunengoma engiyithanda kakhulu kule album kaKhuzani ethi ngelinye ilanga ubaba wami sohlangana naye emazulwini, ngelinye ilanga ubaba wami sohlangana naye, ngelinye ilanga ubaba wami sohlangana naye emazulwini, ngelinye ilanga ubaba wami sohlangana naye, ngelinye ilanga ubaba wami sohlangana naye mazu, ngelinye ilanga ubaba wami sohlangana naye. Ngale ngoma ngithi umfutho ahambe kahle, ngicathi iyasho le ngoma ukuthi ngikwenze konke emhlabeni ngaphumelela izwe libuka, kodwa baba wami akazange angibone ngiphumelela. Uma sizwe izinto ekuthiwa usezenze ekhaya, ubaba angayibonanga, ngicabanga ukuthi uzothi mayefika behlangana afika aqhawula athi ngiyabonga ndodana ukuthi emhlabeni ngashiya indoda. Ngicela ukuthi nabafowethu abasele nezingane zakhe ezisele newuqhuba umuzi, umama angakhali nikhona, omakoti bangakhali nikhona. Siyabonga kakhulu kuwo wonke umuntu obekhona namhlanje. Khuzani mfethu uqine, akumnandi ukulahlekelwa yisosha ebedlala indima engaka emsebenzini wakho. Sengazi ukuthi ngokuhamba kaRank kungavuka omunye usechazile uKhuzani ukuthi uRank yini akade yenza kuyena, amenza ukuthi akholelwe naseyintweni abengakholelwa kuzona. Sengathi nabanye abangabaholi bangamphusha ukuze angahluleki nangelinye ilanga. Siyabonga. Ngokukhulu nje ukuphuthuma ngibingelele umndeni wakwaZwane, abakhosikazi, ingane, umfowethu, umngani wami, Nkosi yami Mehlentombi. Mehlentombi mfowethu, duduzeka into engingayisho nje Nkosi yami. Ngiphinde ngibingelele inkosi, iking lo Maskandi Khuba nabani ozakwabo. Mehlentombi into engingayisho nje mina ngathi Rank mfowethu, sengathi umqondo wakho ungangena kuMehlentombi bafowethu. Uvuke nje uzohlala kuMehlentombi, uMehlentombi kuleke beba isithutha. Uthathe lo mqondo wakho unike uMehlentombi, uMehlentombi avuke awubambe lo mzi ababa amakhosikazi akho. Siyabonga bafowethu. Tata cela usondele. Siyabonga, siyabonga kakhulu. Ay uwelila ngaba kwenzani Mehlentombi ezebesithutha nje wayetheni ku sengathi ngicela udlulisa umlayezo ogcina ezinduneni bese ngehla. Ngicela nithathe lento uRank abeyenza eyodwa nganoma khona wayishiyana ezinduneni ezinye, kodwa ezinye wayishiya. Uze uRank ubekwazi ukungivuna ngisho ngibhedile nje ukuthi imina ngirong, kodwa nje akwazi ukuthi athi hayi kanti wena kwathiwa emhlabeni uperfect yini, wena usubide ube wrong. Akwazi ukungenisa idolo nami ngibona ukuthi hayi la ngibe wrong la, engahambe yokuvezela abantu ukuthi nathi siyambona ukuthi uwrong. Mangabe khona ngishayise khona ungibizele eceleni ungitshele ungapost uyindoni uzothi hayi khona iqhawe libhedile. Awu manje usuthi abantu abathini manje? Ngoba phela wena buze kimi uzongitshela hayi la ube wrong la, uwena ube wrong la, bese ngiyithatha lonto. Mawusiyoposta einkundleni uthi hayi vele ngirong,
wena nje awuncethezi cha usufuna ama comment nama likes usungaseyiyona le nduna responsible ngiyabonga kakhulu ithuba ngiyacela ukuthi kuqhubeke inkonzo umndeni angeke ke siqamba amanga ingane kaRank sithi njoba uRank engasekho nje khulekani sikhona angeke siqambe lawo manga kodwa esifuna ukusho ukuthi uRank wasikhandela umndeni njoba ngangifika ngilala kwaZwane akukho okuzongivimba ukuthi nangelila noma uRank engasekho ngifike ngilale futhi kwaZwane ilokho nje ngizokusho amandla amathi angisho lokho nje siyabonga